manje ke ngeke ngingudlulele umbuzo othi uma ubheka kulolu hambo dokotela umubuka nje uzibuka nawe ucabanga ukuthi kwenziwa yini ukuthi ungasweli lutho ekubeni uhleli phezu kweshumi into yenza ukuthi ngingasweli lutho empilweni kufuneka sazi ukuthi into ayizenzakalele singayiphoqi njengamanje ngake ngithi ngiphoqa umuntu ukuthi akahlole ngeshumi ngeke kwenzeke lutho mina kuyazenzakalela ngoba ngalesikhathi umuntu engena uzothenga iswasho abanye bayabuya bazobona yabo ngiyahamba ngiyakhuleka enkonzweni ngithandazela abantu bayabona uyabuya nomunye uthengela iswasho sika 50 rand wakhe nangabe ngihlulela umuntu no 100 rand ngimukela lokho bhuti mina into engikhala ngayo ukuphilisa imali ngiyayibona ngisho noma ngagibela imoto zibo 1000 yodwa into engikhulekelayo angifuni ukuba isigwili angifuni ukuba isicimbi ngifuna ukuba phakathi nendawo yayisho mhlawumbe ungasithatha kancane amafushane usike ukhule kanjani nesiye ekukhuleni siya lapho khona kuba nzima kakhulu ngoba impilo yami ayizange yabalula bhuti ngisho ekukhuleni kwami bayazi abantu engangikhula nabo mina ngikhuliswe isalukwazi phecelezini engayibeka nje caca uthando labazali ngiyazi uthando lokukhuliswa ubaba nothando lokukhuliswa njengabazali umama ngilazi uthando engilaziyo kwakugogo wangikhulisa ngimncane kwakunezikhathi ezempike zasengoba ngoba ngisho nasesikolweni bhuti engangifunda nabo bayalazi ukuthi ngangilo umuntu owayebukelwa phansi ngangilo umuntu owawunokulinganisa eklasini wokuhlupheka wakhonjwa yini mina ubusika ngangihamba ngenyawo ukuze kuphele nginganasicathulo ngikhumbula kahle unomeme ziyazi insizwe engangifunda nazo kunomeme kwakuthiwa umemhlambi washona lo meme kube lentombazana yaseIsrael eyazi yathi ngumntana wokudlala ngiyayikhohlwa ukuthi yakabani isibongo lo sisilona namanje ngisambona ngoba ngangithi ngiphuma esikoleni wayehleze ngilinda ngegwini mina ngisuka empilweni bhuti lapha ethi khona ngangithi ngibona igwini ngipress ngenyawo ngenzela ukuthi ngidlula abantu ukuze ngizokwazi ukuthi ngicoshe legwini hey madoda ngangithi ngibona isnacks ngihlale ngakhona ukuze bezosuka abantu besuka ngizokwazi ukucosha lesi snacks ngangakheli mina hayi impilo yami ke ngoba ngisho ukuthi ibe nzima abazali ngiphathike la kuba bashona bonke nogogo bashona ukhulu yaphela nje indlanga kwethu nyanga ngoba kukhanivuka manje ngoba sekhona mina engeke ngithi bhuti okungenza ukuthi mina ngibe ile nyanga ekwazi ukuba nesihle kubantu ingoba ukuhlupheka yakwazi ubonile mina isikhokho ngangisikhwaye hey madoda yangizwa ukuhlupheka ngiyakwazi ukuhlupheka kuze kulinganisa ukuthi mina ngiziboni bhuti ngangaziboni ngikhula empilweni nje bengingayiboni nginemoto bengingaboni nginomungakhulu umuzi ngoba isime engangikusona sasilinganiselwa ukuthi ile nto lena ukuthi nangabe ukhula ukuhlupheka nje khumbula kahle umuzi wakho kwakuze kubizwa ngokuthiwa kusendishini yangizwa kade kwakubizwa ngokuthiwa kusendishini kwangidlula khona abantu beqalaze bobheka umuzi ngendlela kwakuyona ukukhula nje kube nzima kakhulu ngoba webhuti kukhulu ngoba namhlanje uzobona abantu besithuka ku social media kunengoma kaMenzi ephumile ethi sizabalaze obaba bengeke mina leya ngoma ithi eyiphuma kaMenzi ngambone ngathi ukhuluma nani ngoba namhlanje sizothuka kuthiwa sithwele kuthiwa sinani inhluphe sithwaliswe izinkingi esabanazo esathwala sibancane sahlonipha sabazi ukusebenza mina impilo zami zibe mnandi isona sithwalo sokuqala leso isokuqala esokuthi sihlupheke sibancane imizi yobaba omkhulu esikwazi ukuyivusa thina sivuse ngoba sihlupheke sibancane namhlanje uzobona ku social media kugiwa ngabantu ekuthiwa bathwele le mizi esasiyikhomba thina izigwili namhlanje akusenzeki ngoba bakhula kahle ebhuti bakhula benikezwa zonke izinto abafana bakhona bayifundanga impilo ingakho nezinto zoyise babo behamba beyibulala zifa ngisho noma bengashiyelwa imoto ngisho noma bengashiyelwa umuzi neke bekunakekele ngoba ukuhlupheka zange bebe nawo thina sithi nangabe sithola izinto sazi ukuthi sifuna ukufeza leli iphupho esingakwazanga ukulibona thina emakethe yebo phela kunjalo nakho mhlawumbe ngokuzwa nangokubona mhlawumbe ukhona yini oke waba inyanga emndeni noma oyiyona inyanga emndenini wami engizobeka ngisobala la esandleni sagogo komkade ugogo wami beyisangoma okay
sibuye size la kubaba omkhulu bami bebeyizangoma ogogo bami bebeyizangoma abaningi cishe ngaphosisa ngingaphosi cishe balabo 5 bebeyizangoma kodwa ngeke ngithi ngingenwe ubizo lwabo into enza ukuthi ngize nisho